Ezisenkezi. Sanibonani, sanibonani everybody. Ma South Africa mahle, I hope ni right. Naku awu namhlanje ngizicheckela i-kick off laphayana, ngiyazifundela. Hawu, ngibona uLinda Buthelezi ukhuluma ngami ukuthi I'm not a Kaizer Chiefs legend. Okokucala nje wena Grootman, angikaze mina ngathi ngifuna ukuba i-Chiefs legend, angikaze futhi ngazibiza i-legend, angikaze ngazibiza i-celebrity, zonke nje leyo nonsense leyo. Azange ke mina ngeke ngizibize ngaleyo nto. So ngiyamangala manje wena Linda Buthelezi ufaka igama lami, uzothi mina I'm not a Chiefs legend nani. Angikazi mina ngafuna leyo nto. Mina nguJabu Mahlangu, umntana kaNkuluNkulu like any other person. Khona manje uzothi ye ngiwaste i-career yami nani, ubani wena? Ngoba bowuyinkomo nje wena. Wena noma kubalwa ama legends weBafana Bafana, igama lakho alikho. No one remembers wena. Wena uyi-legend yama red card nama yellow card nokuba dirty egroundini, ukukapa abantu. Uyinkomo wena, uyinkomo. Anginomamela enye indoda izokhuluma ngami, imosha igama lami from nowhere nje. Ngiyazivukela, ngibuye eBloemfontein. Izolo besidlala eBloemfontein, bekumnandi, we had a great weekend namajita, besidlalela Chiefs. Yena umentiona mina. Ngibone isitori saka Junior ukuthi hey, what yena uthi akanandaba nobu legend. It's fine, everyone une opinion yakhe, but into enginyanyisayo mina engeke ngiyimele ukudisrespectwa yenye indoda. Umdala kunami wena Linda, but ngubaba nami, ngubaba womuzi. Ama responsibility lawo nawo nami nginawo, so ngifuna ukuku-addressa uyekele ukufaka amagama wabantu unnecessary, because now you're not a legend of the game. Uyinkomo, uyinkomo yama red card. You were dirty, bengakhona ukukubukela futhi mina vele anyway because you were dirty. Noma uliphethe ibhola, uphasa ama opponent, awazi nje ukuthi wenzeni ngebhola. Bowuncedwa nje kubafana abafana ngoba bodlala nabo doctor nabo shoes, but uyinkomo. So now you are not a legend of the game. Ngifuna ukuyi-addressa leyo nto because I feel ukuthi manje lo muntu ufaka igama lami, uyangi-attack. Sibaningi laphayana amajita bewadlale adlalele i-Chiefs and mina angikaze mina ezujabu ngithi ngilegend i-Chiefs. I've never, I've just played for Chiefs. Ngibe neyinkinga zami nami as any other human being emhlabeni, but angeke ngizovumela ukudelelwa uwe wena Bra Linda. Buyinkomo wena, uyi-legend yama red card nokuba dirty nama yellow card. Wena mawungahloniphi abanye abantu or ungangihloniphi mina, no futhi anyone for that matter ungangihloniphi, angeke ngikuhloniphe nami. Angisumfana omncane la, angisumfana omncane. So ubheke mawukhuluma wena Grootman ukuthi ukhuluma kanjani, uzibheke wena, ngoba wena nje awukho anywhere makukhulunywa ngama legend. Awusi legend, bowinkomo. Linda Buthelezi, bowinkomo, dirty player. Yabe ngithi nje ngokukhuze wena Grootman, ungazobhorekela phezulu igama lami la.